Kanti ke iqembu le-Kaizer Chiefs lisazama ukuthola umdlali odlala laphana ke ezweni lasePortugal, yena ke uKobamelo Kodisang. Lo mdlali ke lona ke odlalele iqembu lesizwe lalana ke eNingizimu Afrika le-under 23. Kanti ke i-contract yakhe ke neqembu lalapana ke ePortugal izophela ke ngoJuni ngonyaka ke ka-2024, njengoba ke ngoMay ke lo mdlali ke uye wa-extenda i-contract yakhe ke neBraga. Kanti ke yena ke uKobamelo Kodisang ungomunye ke wabadlali bakhe yena ke uMike Makabi we-Pro Sport International, njengoba ke uMakabi uye washo ngesonto endlule ukuthi ke kunomunye umdlali kulaba ke abathathu ababhekwe ke i-Kaizer Chiefs.